UYesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. UYesu Kristu inkosi. Yesu Kristu inkosi. Ndiyabulisa abantwana bakaNkulunkulu ekuseni egameni lenkosi yethu Yesu Kristu waseNazaretha. Amen. Omi phambi kwenu umama uNgwane. Amen. Ngikhona ngokuhlala apha eGalfontein. Amen. Ndizobonga amandla kaThixo. Amen. Ndizobulela ukuthwalwa. Amen. Ekuhanjelweni ngumakhulu wethu. Amen. uNkulunkulu uye wasithwala abangcwele. Amen. Sisabuya endaweni yase-Eastern Cape emngcwabeni. uNkulunkulu uye waba muhle bangcwele. Amen. Siyazi ukuthi xa kuvele ukufa emafemelini kuqhelekile ukuthi kungabi ukuvana. Amen bangcwele. Omnye udonsela le, nomnye udonsela le. Amen bangcwele. Kodwa simbonile thina uNkulunkulu kwelami ikhaya bangcwele. Amen. Besivumelana ngazwi linye. Amen bangcwele. Kodwa kuthe ekugqibeleni lapho sekubekiwe sokufihliwe kwaba khona ukudonsisana bangcwele. Amen. Kodwa ndiyambonga uNkulunkulu ukuthi phakathi kwabo kokudonsisana mina ndiye ndaba nokuthula bangcwele. Amen. uNkulunkulu nje wandipha ukuthula. Kuyiwa le nalena, kodwa uNkulunkulu nje wangigcina wawulondoloza umphefumulo wami. Amen. Wandipha ukuthula phakathi kwengqolo. Amen. So ngizobonga uNkulunkulu ukuthi ube nomusa bangcwele empilweni yami. Amen. Ukuthi naphakathi kwekhaya elingakholwa. Amen. Kodwa akwazi ukuyihlenga yami impilo, akwazi ukuyilanda yami impilo. Amen. Ukuthi kube ndimi okholwayo. Amen bangcwele. Ngikhumbuleke nokukhutshwa kwabantwana bakwaSirayeli ezweni laseGibhithe lokuhlupheka. Amen. Kwabiza ukuthi uNkulunkulu athumele uMoses. Amen bangcwele. So nami ndiyacinga ukuthi kwelami ikhaya kungenzeka ukuthi uNkulunkulu umise mna. Amen bangcwele, ukuthi abantu bambone uYesu ukuthi unjani, usebenza kanjani empilweni yomuntu ngokuthula. Amen bangcwele. So ngizophakamisa amandla kaNkulunkulu ukuthi ungithwalile bangcwele. Ngibonge nebandla, ngibonge abazalwane. Amen. Ngibonge imikhuleko bangcwele. Amen. Ukuthi nisithwalile bangcwele. Ke kwavakala kulula, ke kwabonakala kuhambeka ngenxa yemithandazo yenu. Ndiyambonga uNkulunkulu ukuthi uJesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi.